Voila, you know what? Ngiphethe i-golden delight rice 10 kg. Do you know how much is the rice is now? Do you see? But on the 20th, the prices will change. Will change, baby. Will change, baby. See, it's going to be 99 rand 99. Something is coming. 99 rand 99. Ikala nindendala yami ikala ngomhlaka 20. Ngomhlaka bani ngomhlaka 20 January. On the 20th of January, i-price iyashintsha. So let's go and see what else item that is going to change the price. Ona bafethu, niyabona ukuthi ngiphetheni. Phethe inyala mezimi 10 kg. Uyayibona ukuthi umalini? Uyayibona? 920 izobe su94 rand 99. Nakho. So, hey, ngiyakutshela, walalala uyabuka uyayisola. Malobs la kanjani bafowethu phethe special sepeshe siyaqala ngomhla ka-20 kune special esikhona ishisa phela kunoflower khona ke la xa siyabona sonke ukuthi 116 rand and 99 cent ukuthi nge-20 ngizobiza u109 rand and 99 cent phela. Hey guys, so this is Spa guys. Sibuyile we are back. Manje siphethe indalenta ya DC. Sibuyile guys. So sinamafutha la ka Spa, usunflower on njengoba nubona nje okwamanje usathi 159.9 and manje siyabuya sothi 149 rand 99 cent. Futhi man guys, siyaqala nje nge-20 siyakhipha lokho. And then ngiphethe but the refined sugar spa 10 kg with a coffee. Okay, do you see how much is it now? Izochinja le price ukakhathazeke mntakagogo iyachange. This price will change very soon. CET izochinja 209 rand. Do you see? 209 rand 99. Izosuka kule lena sizoyikhipha ngomhla ka-20 lena siyayikhipha. Uyayizwa leyo nto? Ziyasha. Let's go and see ukuthi imaphi amanye ama-item. Guys, ngiyabona la ukuthi ngiphetheni. Sika Spa la bafethu sisekhaya nje la. Eyithi ke la, sekhaya nje la. Full cream milk lena. Ngiyabona ukuthi umalini. Ngiyabona ngomhla ka-20 izobe su89.99. Ngiyabona? So mina engikushoyo ngithi ihi walala wasala wavuka wayisona. Ngomhla ka-20 January kune special esikhona la ngiphethe nawo amalahle aka Spa ayashisa phe umlilo wamaphepha abiza u65 rand and 99 kodwa ngomhla ka-20 ngizokunika wena ngo49 rand and 99 kunama firelighters izinto oyithela kanje noma umarinate kanje phezulu kwamalahle kwenza ukuthi kusheshe umlilo wakho ube right njengamanje ama firelighters ami abiza u29 rand and 99 cent kuphela awu12 phakathi kodwa ngomhla ka-20 ngizokunika wona ngo19 rand and 99 cent kuphela asam sibongele Bazali, uyayibona i-oros yethu uthi malini this time? Iwu47 rand 99. Kodwa ke ungakhathazeki izokwehla. Ngiyazi ukuthi i-oros iyaphela ekhabetheni. Izokwehla ibe umalini ipi price? Mangwenya, shani price lapho. 99 rand 99. Mangwenya, shani price lapho. 99 rand 99. Uyiswele ngomhla ka-20. Malume etolo na kanjani ngiphethe ama mix portion njengamanje athini malume athi 224 rand and 99 cent kuphela bese ngithini kuwe ngikhulume nawe ke mina ngikhulume nawe ngithi ngomhla ka-20 azobe kanje azobebiza u219 rand and 99 cent kuphela mangwenya azobebiza malini 219 man. we mangwenya ngizoyilimaza lengane Yes, ngiphinde ngabuya futhi ngiphethe stock. Sicacobisa manje sicobisa isinkwa siphethe istock sange-20. Sizobe shawa bani u45 rand 99 kanti manje ngisasiphethe nje ngo59 rand 99. Phuthuma walala wasala. Siyacobisa. Awe umalume etoro na kanjani ngiphethe ikhuwi i1 la ibiza u14 rand and 99 cent kuphela kodwa ngomhla ka-20 kulo January ngizokunika u2 no20 rand kuphela la Spa. Ngiphinda ngiphathele ama-monster ami amabili awucabanga ama-monster u2 omunye uzoyibuza ukuthi kanjani abantu benokungathembi masikhuluma izinto asivele sivule iphepha lendaba kanje malums i-monster i1 ithi 19 rand and 99 cent awu2 kodwa ngomhla ka-20 30 rand kuphela then masiya lapha kuma-Coca-Cola ngizokunika u2 litha abawu2 ngo44 rand kuphela mayini Coca-Cola njengamanje sivule sithi Coca-Cola ebandayo ungayiphuzi ngizoyiphuza ke ngoba ibiza u28 rand and 99 cent kuphela kodwa amaye amabili ngizokunika ngo44 rand kuphela